zimkhalela umfundiso inyanga ngecala lokunukubeza ngocansi owesifazane okuthiwa imkhipha isilwane ngokumkhotha isitho sakhe sangasese. Umsolo neminyanga 32 okuvela ukuthi ngokudabuka eSwatini isigodlo sakhe sisekhonge Nanda uboshiwe ngamaphoyisa ngolwesibili emva kokuthi owesifazane wakaDukuza igama lakhe seligodlile ukumvikela umvulele icala lokumdlengula. Kuthiwe emasontweni adlula umgila uyeke kulomfundiso ngumelaphi eyofuna usizo lokukhishwa isilwane ebese imnukubeza ngocansi okuyinto ke yamqala kusukela neminyanga 16 obudala. Kuthi umgilwa bese ke ngowesithathu efike kuzokwelashwa umsola kodwa ke ubengasizakali okutheke egcineni wamtshela ukuthi aphathe isikhindi sangaphansi sobe yisoka lakhe lakamuva. Kuthi umsola wayalelwa umgilwa ukuthi ke akhumule konke ke agqokile abhince ke ibhayi kuphela wathatha isikhindi sowayisoka lakhe wasibeka odengezini lokushisela impepho. Kuthiwa ke wamhlalisa kumantelasi wambuza ukuthi sikhona yini isifo naso. Okuthe uma ke eqinisekisa ukuthi akanaso wamtshela ukuthi ke akalale noma ke ngomhlane abheke phezulu. Kuthiwa ke wamvula amathanga waqala ke wazitika ngokumkhotha ke esithweni sakhe. Umsola kuthiwa ke uphinde wafaka umunwe esithweni sakhe sangasese sikamgilwa wamphoqa ukuthi ke abambe ke umphambili wakhe ukuze abone ukuthi ke noma ke ukuze abone ukuthi awuqinile yini okusho ukuthi ke akaqondile ukulala naye noma ke okumdlengula. Okhuluma namaphoyisa kwaZulu-Natal Robert Netshitunda uthe kumsola kulende ukuthi avele ke enkantolo yeMantshi sentuzuma maduze amaphoyisa ophiko kwelibhekela udlame lwasemndenini ukuvikela kwezingane namacala athinta kucansi eNanda abopha indoda eneminyanga 30 ngecala lokudlengula kusho ke uNetshitunda.